Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngida isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Ungizwe umlando komculo umongameli kwamabhinqa uhamba ke phambili ebantwini abalwisana ke nokuhlukumezeka nje ke lapha kwemvunulo yakithi kwaZulu. Ungizwe muva nje waphumela kobala emva kokuthi ke veza ukuthi akahambisani nendlela okuphethwe ngayo noma ke labo abaphila ke nempilo yokuthandana ke bobulili obufanayo beqwa ngayo ngemvunulo yakithi kwaZulu. Muva nje ungizwe wenza ke ivideo lapho kayeveza khona ke ikhombisa khona ke ilaka lakhe nokungenami kwakhe njengomongameli kwamabhinqa. Inkulumo ke yakhe ayizange iziyehle kahle kwabaningi njengoba ke ngisho iHigh Court yahamba yazi yamkhiphela kamasamanisi njengoba ke sekuvelile ke njengamanje ungizwe emchunu bekade vele enkantolo osuku inikelwa izolo. Inkantolo ke njeke lapha ke iHuman Rights Commission siveza ukuthi kuma ngabe kungenjalo ke bazodila ke nongizwe umlando komchunu uma kuyikuthi ke uyabhayiza. Ungizwe ke nokusesulelwa ngamanqe njengoba ke sekukhishwa ke statement sokuthi ke bamkhumbuza ukugcina ncima nje ukuthi ke makaphumele kobala xolise aphinde kazehlise nje kulapha kulabo abaphila ke nobulili obufanayo. Ungizwe umculo phela kuzokhumbuleka ukuthi kwaphumela ngokusobala wathi ngeke azayenze le nto emva kokuthi ke le commission yamnikeza ke incwadi ukuthi ke makaxolise aphinde yenze ivideo bese ke yisusa ivideo kayekade ke yenzile ngaleso sikhathi wabe ke sephumela obala umlando wathi ke ngeke azayenze ke le nto uthi angeke azakwazi ukuthi ke angathula abantu ke befuna ukuphila ke impilo kuyamanga. Uthi awukwazi ukuthi ungathi uyintombazana ufuna sithi ngumfana uthi ke ungumfana ufuna sithi uyintombazana ude kazi iziyenzeke sidala lonto le ngishendulo kokhokho bethu. Ungizwe umlando komculo njengamanje kusenikezwe enqunyele ugwayi katiki njengoba kuthiwa ke makakwenze lokho okungenani ke kuzogijinywa kuyothiwa ke rise in court. Phela umlando kuzokhumbuleka ukuthi ke ulokhu ke menjalo ekuthenini laba bantu into abayenzayo nje ke lapha ke abafuna ukuphila impilo kuyamanga. Muva nje kugcina ekhipha ke ivideo lapha adecula khona ethi ke zinyanyile itabana ngifuna uqamba manga ecula ke sebhanoyini ekhombisa khona ukuthi ke cha nembala ake sabi sidalo futhi lento ayikhulumayo ikhuluma ngokuzimela ekuthenini ke iqiniso ngokwakhe. Njengamanje ke lokho kusho ukuthi ke labo abaphila ke nalempilo ke bahamba phambili ngamapoint ukwehlula kumfoka mcuno kodwa kumfoka mcuno khona konke lokho kudinga isupport uma ngabe kuyikuthi ke nembala abantu ke bahambisana ke naye. Phela kuzokhumbuleka ukuthi azange zazimele yena qobo kodwa futhi azange azasho ukuthi ke bangabantu kokufanele ngempela bangabi nawo amalungelo. Wathi naba babe nokwabo njengoba ke nathi sinokwethu abakwazi ukusebenzisa izinto zethu ekubeni ke bethi bona abazibandakanye ke nathi bayimpilo nje ke noma ke baphila ke impilo ke yabo uthi ke pho bafunani kokwethu uma kuyikuthi nembala abahambisani ke nathi. Njengamanje kusalindwe ke yena umfoka mcuno ukuthi ke axolise enze ivideo esidlangalaleni njengoba ke ayenza mhla bethi ke wayethunaza ke isithunzi ke salabo abaphila ke nalabo bulili onqingili uzoyenza ke ungizwe umlando komcuno ke ivideo uma ngabe ligcine ligobile uphondo njengoba ubelokho eshila ukuthi ke nembala akeze ukuyenza lonto leyo futhi angeke aze ke akwazi ukuthi angapromote ke impilo kuyamanga. Uthi umuntu ongumfana uhlulwa yini ukuzazi ukuthi ungumfana oyintombazana uhlulwa yini ukuzazi ukuthi intombazana kungani kufanele ke siphile ngempilo yamanga sikholwa ukuthi ke njengoba bengamantombazana baphinde bebe ngabafana futhi same time ayikho